Sokufa saphenduka saphenduka nje bo wemono mone mono mono bo wemono mone mono Umthethosisekelo waseNingizimu Afrika wehlulekile ukuvikela izwe nezakhamuzi. Lezi ziphukuphuku eziphezulu zehlulekile ukuvikela izingane zethu zesikole ezingezansi. Umgomo womthethosisekelo ukuvikela izwe nezakhamuzi. Uma bengasawufezi umyalelo wabo, kungani kufanele uqhubeke nokuba khona? Mawumiswe, baxoshwe, bese kuphenywa amajaji. Siyoyibuyisa kuphela uma sesibona ukuthi isimele intando yabantu.